Emagumbini amanomhlaba siyabekelela uDlamini Lomthandazi oseMpumalanga. Umbukelelo omuhle lapho ekhaya. Impilo umbukelelo khona ekhaya iyafunwa. Ukuze into zakho ziconde, zihambe kahle, zikhanye, uphumele empilweni. Impilo iyafunwa. Awuvele uhlale uthi ngiyobona khona phambili. Impilo umbukelelo ekhaya uyayifuna. Uyayifuna impilo ukuthi usukume phansi, uhambe uyeke ukuhlola. Impilo yakho ithandaziswe. Uma zithandazisiwe bese kubonakala ukuthi okay lo muntu lo nayi inkinga yakhe nala kuvaleke khona ungavuleka kanje kuvulwe la bese kuba nokukhanya kuphi empilweni yakhe. Uma uhleli phansi umbukelelo ekhaya uzokwazi ngani ukuthi impilo zakho laphanjaniswa, uzokwazi ngani ukuthi kuwe imali yavalwa, uzokwazi ngani ukuthi kuwe amaphupho avalwa, uzokwazi ngani ukuthi yini eyenza ukuthi ungakhoni kwakho umuzi, ungakhoni ukulasta ku-relationship, ungakhoni ukuthola umsebenzi, ungakhoni ukukhumbula amaphupho akho, ungakhoni ukuba nenhlanhla, imali zakho ezavalwa zingavuleki. Uzokwazi ngani ukuthi zavalwa yini umbukelelo khona ekhaya. Sukuma uyofuna impilo, sukuma uhlola impilo yakho umbukelelo khona ekhaya. Impilo iyalungiswa, impilo iyalandelelwa umbukelelo khona ekhaya. Ekhaya Mthandazi Dlamini ke siyahlola online ku-video call ku-WhatsApp. Imali engango-200 umbukelelo khona ekhaya, 200 video call ku-WhatsApp. Sihlole, siyakhuleka, sithandaze bese uyasho umoya ongcwele ukuthi lo muntu omkhulekisako omhlolelayo ufuna ukwazi udaba lwakhe yilolu nalolu angasizakala kanje nakanje umbukelelo khona ekhaya. Niyazi ke endulo bekungahlole emafonini online bo video call ma-WhatsApp bebangekho, kodwa ekhamba kwesikhathi nakushintsha kwezinto nashintsha kwempilo abanye basizakala ngakho lokho umbukelelo khona ekhaya. Futhi umuntu le Eastern Cape, useJohannesburg, useDurban, futhi umuntu uyahlola online kuthiwe no uyabulela 1 2 3 4 5 so lang ungenza 1 2 3 iblockekele into leyo ubona ukukhanya impilo yakho. Vele kube njalo umbukelelo khona ekhaya azothi umuntu I know yasemfuna ezofika kuwe ke manje ngoba lokho kubonile yiko endikuyenzeka futhi kwahamba kahle no asekuzofika kuwe. So impilo seyashintsha isafani nakunini nakudala umbukelelo khona ekhaya. So impilo yakho umbukelelo khona ekhaya ilungise, uyisukumele, uzokwazi ukuyihambe kahle, ube nomuzi, ugane, ube nemali, uphumele empilweni. Ngeke ngithi ke mangikhuleka ngithandaza inkosi ekuqela kubantu nengibakhulekisa kuko abantu ngathi nake into engenzeka ngoba ngingumuntu ngiphila emhlabeni kuningi sakufisa, kuningi sakufika nako nama angaphumeli okutheni, kepha nje ngiyabona uNkulunkulu khona ngenzela kona nedlozi futhi liyangisebenzela nokukhanya ngiyabona empilweni yami. Ngathi ngaba kuhle kakhulu kini nonke bona bakhona emakhaya. Ngichubeni ngifollow ngikhona TikTok, those are open. Mthandazi Dlamini, those are open. Into zakho mazikhanye, into zakho mazivuleke. God bless you. Siyahlola na online. Inkosi kubusise. Thokozani.